Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso ngicela ungalenze iphutha kusekhaya la subscribe kwi-channel ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha ebese uyangena kwivideo uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu kule video angiphethe lutho olutheni, kodwa-ke bafethu ngizoshare nje amazwi kababa uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, umphathi-ke wamaphoyisa la KwaZulu Natal. Kunomlayezo nje awubhekise kunina bantu bomphakathi waseNingizimu Afrika. Walalele elamazwi azokhulunywa ilo mnumzane, engaba usizo kakhulu ekuthina mphakathi okuyithina abantu esikhungethwe ubugebengu obuhlukumeza thina njengabantu bomphakathi. Bafethu, nayi le video kababa uMkhwanazi uyibhekise kunina mphakathi, zizwele nansi. Athi nomphakathi, yazi umphathi westation sakho, yazi umphathi westation sakho ukuthi ubani. Engikuthume abaphathi bama-station ukuthi njalo ngenyanga kumele kube nembizo efana nale yestation. Umphathi wesiteshi ahlangane nazo zonke inhlaka zomphakathi, othisha besikole, ukhozi, amakhansela okumasipala, kana wonke nje umphakathi ofuna ukwazi ukusebenza kwamaphoyisa. Nihlangane ndawonye, amaphoyisa azofika nitshele ukuthi ubugebengu kade kwenzeka endaweni yenu obunjengalo sebehambe kanjani ngokuphenya bona. Azonitshela ukuthi ubugebengu benzeka endaweni enihleli kuyona bume kanjani. Azonikeza imphumela ngamacala ahambiswe enkantolo. Uma ukuthi khona oboshiwe wadedelwa ngebheli, kungani ededelwe ngebheli, nokuthi umuntu oboshiwe uzoya enkantolo uya nini enkantolo, ukuze nazi nomphakathi, ukuze nisilekelele samaphoyisa niye lapha enkantolo, ukuze nifake nisize ukuthi imantshi nabonke abalapha enkantolo bangabadideli labantu ababoshiwe. Ngoba mangabe nifika nani enkantolo iyasiza ukuthi kube nesimo umsebenzi wamaphoyisa. Sizoba nalo mhlangano njalo ngenyanga. Ayike ngaza kwethu, ngithembe ukuthi-ke nikuzwile konke obekushiwa uGeneral Mkhwanazi. Yabo bafethu, mangase kwenzeke ngale ndlela le asho ngayo ukuthi every month kuzomele umphathi stage ahlanganise umphakathi, enze nje imbizo ehlanganisa umphakathi nabo bonke abantu abakhala umphakathi, engasho ukuthi bakhela umphakathi. Singabala amakhansela nje, i-structure njalo njalo, kuhlanganwe kudingidwe indaba yobugebengu ukuthi mawukuthi mhlambe kunobugebengu baziwayo endaweni, amaphoyisa asi-update ukuthi asihambe ibanga elingakanani nalobo bugebengu. Makhona isigebengu esiboshiwe, amaphoyisa aphinde futhi enze imbizo asi-update ukuthi leso sigebengu kuhamba kanjani ngaso. Ngabe sisaboshiwe, masithole ibhayili, ngabe siyithole ngaliphi ibhayili, nje banenze understand as umphakathi ukuthi kwenzakalani nje mayelana nezinto ezobugebengu ezithinta umphakathi. Awukomente ku-comment section ungitshela ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho. Ngabe lamazwi kaMkhwanazi wena uwabona njengamazwi anobuhlakani okanye nje umbona ezidlalela? Bafethu, sihlangabezane kwi-comment section, siphinde sihlangabezane kwi-video elandelayo.